Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMupastor WeNingi. Sibheka la iphupho kafushane kwi-channel yakho. Sibheka la uphupho likaMamsimazo uthi-ke uphupho ubona umuntu eveza amaphilisi. Sizolibheka iphupho lakhe nokho-ke umoya wami awuthokozile ngendlela abuza ngayo. Nkosi ngihlezi ngikusho ukuthi uma umuntu ebuza iphupho akabhale kuphelele ngenxa yokuthi ufuna impendulo ephelele, yabona. Njengala nje bethi uphupho umuntu eveza amaphilisi, akavezi ukuthi ubani lo muntu oveza amaphilisi, isihlobo, umakhelwane, umuntu amazi, umuntu angamazi. Umhlengikazi, udokotela, uyisurgeon, uyini lo muntu oveza amaphilisi. Njobe evezelwa amaphilisi uyagula yena noma ululeme noma kunomuntu ogulayo kubo. La maphilisi avezwe esibhedlela noma avezwe clinic noma avezwa kwi-surgery ethile noma avezwa esigangeni noma avezelwa ekhaya. Konke lo ama-details akavezanga lana. So ngaza ukuthi umoya wami uyawuhluthula, uhlubule ngoba abanye abantu babuza sakudelela, sakunganaki, sakungabi nankinga nje. Kodwa lindele ukuthi ufuna umphendule kahle kuphelele, yabona. So kodwa sizomphendula. Senzela ukuthi wena ungaphindi-ke le mistake le yokubhala ufuna impendulo kodwa ububhale nje half. Yabo. Baleke ukuthi bhala fully and bhala ngenhlonipho nangezotha because ulindele ukuthi uphendule ngenhlonipho nangezotha. You can't just come uphupha ubona umuntu eveza amaphilisi. You greet, you introduce your dream fully. Yabo. So uma uphupha la uphuza mhlawumbe asikhuluma umuntu ophupha la aphuza amaphilisi noma umuthi. Lolu phawu luhle ngoba ke lovama ukuthi likuvezele la ukuthi mhlobo kunento engahlenzeka ezokwelapha emoyeni noma ezokwenza ukuthi uzizwe kangcono emoyeni noma empilweni, yabona. Yenze futhi okwesibili uma uphupha la ubone noma uphuza amaphilisi noma umuthi kube uphawu selithatha njengoluhle kakhulu ngoba nakhona suke lisho ukuthi umuntu osuke ezophila, yabo. Nokwesithathu futhi uma uphupha la ubona noma kuphuza amaphilisi noma lowo muthi ungabuye kuchaze ukuthi uma kungukuthi uyagula, ubambekile, uphathekile, uzolulama noma ke usuke uzophuma enkingeni yakho ekukhungethe kungekudala. Kanti okwesine futhi esingakuveza ukuthi uma uphupho ubona noma uwaphuza noma amaphilisi noma lowo muthi luhle lo phawu futhi ngoba uma kungukuthi umuntu okhungethwe izinkathazo, okhungethwe ukudangala, okhungethwe ukudumala, lindela ukuthi uzokuba ngcono madozane. Siyavala ngako ukuthi uma uphupha la usibona umhlengikazi noma ubona isibhedlela noma ubona umtholampilo noma ubona udokotela noma ubona imijovo, sometimes ungabona amaphilisi noma umuthi. Lolu uphawu oluvama ukuthi luchaze ukuthi uzoluthola usizo noma uzokwethela ukweseka okudingekayo ukuze mhlawumbe uphume enkingeni ekukhungethe njengamanje. Siyabonga. Ungafanike noma Msimazo bhala lapho nawe fully mawubuza umbuzo futhi bhala ngendlela enenhlonipho nenezotha nekhombisa ukuthi ukhuluma nomunye umuntu ofuna kusize, ofuna yeke yonke into ayenzayo ayinikeze isikhathi. Wakhohlwa ukulike le video le bese ke uyaqhubeka ubheka ama video esiwenzile esikhathini esendlule nama video esizowenza futhi ngesikhathi esizayo. Nkosi ithele umusa.